Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Lungi aka Luzipho, and I'm back with another story. Uma ukuthi umusha channel, just subscribe, like, share, click the notification bell without wasting your time. Another day, another story. Story time says namhlanje simayelana noGeli. Uthi uGeli yo mina nginenkinga yokuthi ngiyaboniswa and mangiboniswa izinto kwesinye isikhathi ziyenzeka yabo. Uthi kodwa angiyazi into eyangehlela umuntu engingamazi, total stranger wavedane wazongikhombisa ukuthi washona wagqitshwaphi and wakwenza kwaba umsebenzi wami ukuthi ngenze sure ukuthi ngiyamrescuisha. So lalelani isitori-ke. Uthi uGeli ngangikhona igaraji engangijwayele ukuyothenga kulona njalo nje ngihlale ngithenga kuleli garaji yabo. Uthi uma ngithenga kuleli garaji leli kube khona nje usisi ngangingakaze ngikhulume naye, sasijwayele ukubingelelana nje njalo uma ngibona, hi sisi uyaphila, but we never had any conversation, nani. Hhayi kuhambe isikhathi usisi avele ashone. Angisamboni usisi, akusenzeni lutho yabo, angisamboni nje kule sitolo engangijwayele ukumbona kusona. Kuleli garaji leli, uthi nje igaraji lisemakhaya endaweni yabo, amagaraji abhedayo nje lawa akuthelwa nangey'gubhu o-petrol. Hhayi, uthi hhayi bo sengiyafika usisi, angisamboni lo sisi, uthi futhi nje ngibuze yabo ukuthi hayi bo usisi wala ekhaya usewashonaphi. Uthi kuthiwa hawu Nkosi yami awazi. Uthi ngithi angazi. Uthi kuthiwa nje hayi bo kade washona lo. Uthi ngithuke ngomi ngithi washona, bethi ngithi hayi bo yini usisi, besho nje ukuthi eyi akwaziwa ukuthi kwenzakalani kodwa nje wanyamalala and bahamba abantu bakubo uma beyohlolwa kwathiwa useshonile, but akukho lutho yakhe, bakwazi kwangcwatshwa iy'mpahla kuphela. Hayi bo, excuse me, uthi uGeli nje hawu ngimangala ukuthi hayi bo khona into enjalo ukuthi umuntu engangcwatshwa angcwatshwe iy'mpahla kuphela. Hhayi, uthi uGeli-ke ngilentuzeke-ke ngihambe futhi ngingabi nankinga nje ngiy'hambele ukuthi okay sengiyaphuma-ke la esitolo-ke. Hhayi uthi ngihambe kungabi namsebenzi nje ukuthi mhlampe kuphela iy'nyanga ey'mbili ey'ntathu. Uthi ngivele ngimphuphe lo Geli. Uthi yabo ngimphuphe engazuthi ngize esitolo yabo. Mangifika esitolo ngibuza same question lo kade ngiwubuza esitolo ukuthi hayi bo sewashonaphi uGeli, mese beyasho ukuthi hayi bo sewashona. Mangithi ngiyaphuma ngivele ngimbone engiwevele isandla. Hayi bo ngithuke kodwa ngingabatshela ukuthi hayi bo kanjani ngoba nangu uyabo ngiyambona. Hhayi uthi uGeli-ke ngithuke ngiphaphame. Uthi hhayi ngitshela ukuthi hhayi leli phupho mhlawumbe ngiliphuphiswe ukuthi yabo into esanda kwenzeka kusanathi uma mhlampe ngibuzile ngayo esitolo or something yabo. Uthi hhayi kuphinde futhi kushaya isikhathi ngiphinde ngiphuphe same phupho yabo. Uthi hhayi ngibona ukuthi leli phupho seliyangihlasela manje. Uthi ngiphuphe same phupho. Uthi ngivele ngikhuleke ngumuntu nje okhulekayo. Uthi ngivele ngikhuleke ukuthi ngicela nje ukuthi lo sisi aphume kimi or ngicela ngicacisele ukuthi uzothini kimi. Ngoba nje angi-understand ukuthi kwenziwa yini ukuthi umuntu eseshonile but ngilokhu ngimphupha kangaka and ngimphupha engazuthi ufuna ukukhuluma but akacaci ukuthi ufuna ukuthini yabo, uvele wave mase ephatheka kabi but ngingaboni ukuthi wenzani. Hhayi uthi akhuleke ngampela. Uthi hhayi kudlule futhi iy'nsukwana nje ngingabi nankinga. Uthi ngiyaqhubeka ngiyathenga igaraji yabo. Uthi hhayi ngithi ngelinye ilanga ngiyathenga igaraji ngimbone usisi. Uthi angikholwanga. Uthi ngimbone uthi uma ngimbona ngivele ngome because ngiyazi phela ukuthi ushonile lo sisi. Uthi uma ngimbona ngivele ngome evele enyamalale futhi ngingasamboni. Uthi hayi bo ngithuke yabo kodwa ngingakhulumi futhi yabo. Ngithuke nje ngingakhulumi ngibe nakho ukuthi vele ngithandazile ngale nto, mhlampe something is about to happen. Uthi ngiyitshene nje ngenze kube imishini yami ukuthi everyday sengizoya kulela garaji because I feel like there's something going on. Lo sisi afuna ukungitshela yona angazi and ubukeka enganeme ebusweni kanti ube umuntu ohlala eyihlekela. Hhayi uthi uGeli-ke ngilentuzeke-ke, hhayi ngiphindele ngingamboni. Siphinde kudlule futhi iy'nsukwana ngiphindele egaraji ngimbone same spot umile. Uthi uma emile ngimbona hhayi ukuthi ngiyamphupha guys. Uthi ngisegaraji khona nabasebenzi. Uthi ngiyakwazi-ke mina uku-act-a strong because ngijwayele lezi zinto ngoba ngumuntu womoya yabo. Uthi ngimbone, uthi uma ngimbona ngimbuke. Uthi uma ngimbuka ngalelo langa ngithandazile futhi. Uthi uma ngimbuka vele engibuke mase vedane kube ngathi ubuso bakhe sebugcwele igazi. Uthi hhayi ngithuke ngampela-ke lapho. Uthi ngithuke, uthi ngiphindele futhi endlini ngifike ngikhuleke ukuthi Nkosi yami ngicela ukuthi kwenzeke nje into eyodwa once. Hhayi la manqapunqapu alokhu enzeka ngifuna mina ukubona ukuthi kahle kahle kwenzakalani because lo sisi it looks like ufuna ukukhuluma. Uthi hhayi nangempela ebusuku ngivele ngimphuphe. Uma ngiphuphe engazuthi ehene uyangibiza. Uma engibiza athi sisi uyaphila yabo sixoxe. Mese thina ngifuna ukuyokukhombisa ukuthi mina ngafa kanjani
futhi ngikuphi. Ngiyazi umndeni wami u-worried and umuntu ongakwazi ukuthi angisize uwena wedwa ukuthi umndeni wami ukhululeke ngoba angihleli kahle la ngihleli khona, umndeni wami awuneme and ngiyababona ukuthi bane-stress sokuthi abakaze bewuthole umzimba wami. Uthi ugeli ngithuke-ke ngishawa uvalo-ke. Uthi uma ngithuka endlini ngithi ngiyaphaphama ngizwe i-hit ukuthi lo muntu lo ukhona la endlini. Uthi nje kube khona into enjalo lo muntu lo ukhona la endlini. Uthi khuleke ngiphinde ngilala. Uthi mengilala angitshena athi vuka. Uthi ngizwe izwi athi nje vuka kodwa ngizwele ephusheni. Athi vuka Sambeni, ngifuna ukuyokukhombisa ukuthi kwenzakalani ngempilo yami. Ngizokukhombisa nomuntu okuyena owangenza yonke lento. Hhayi uthi uLwetuzane-ke ugeli ayivuke. Uthi mengivuka ayiboni nangu ngampela. Uthi guys angeke nikholwe, uthi uye siqu sakhe usendlini yami angimane nokuthi uyibone kanjani indlu yami. Uthi athi sisi ngicela ungisize, umuntu ongangisiza wena kuphela. Uthi hhayi ngihambe naye. Uthi mengihamba naye ngifike ngempela kuleli garaji. Uthi ngifika esebusuku kodwa akukho muntu. Uthi vele lalivalwa-ke lela garaji ebusuku yabo cause lisendaweni esemakhaya. Uthi mangifika akukho muntu. Uthi nginovalo but yonke into yenzeka ngathi iphupho yabo, ayenzeki ngathi it's something eyenzekayo for real, kanti ngampela yenzeka for real. Uthi hhayi mengifika egaraji efike engibize. Uthi mengibiza angikhombise. Uthi mengikhombisa ngibone indoda. Uthi ngangazi leya garajini oloba cause owner yakhona ayihlezi ingekho. Uthi ngiyibone le ndoda. Uthi ngithule yonke into uyenza ngoku-actor kakhulu vele ngiqhwebe hlampe angikhombise into afuna ngiyibone but akayena umuntu wamazwi, umuntu wo-action. Uthi hhayi mesethi angibuke lapho. Uthi mengibuka nangempela ngibone lo muntu lo ayithathe intombazane ayishaye igqimuze wase wayithatha ummese wayigwaza. Yabo nje kabuhlungu ihluku uthi ngibona ihluku ayibo intombazane ibulawe. Ngithi ngiyambona lo muntu useyaphuma nale ntombazane. Uthi ahamba nayo. Uthi nakhona lokhu engiqhweba. Uthi le ntombazane akuveli kahle ebusweni kodwa uma ngibuka isiqu uyena phela lo geli lo. Yonke lento yenzeka kuyena. Uthi ayihudule ayifake esakeni ahambe nayo. Wafike wayimbela kule ndawo wayimbela kuyona wayigqiba and then wabeka something yabo ezoba umaka yokuthi ilale ngane. Uthi ugeli ngingakholwa. Uthi ngithi mina hayibo. Uthi ngithi ngisathukile kanjalo masethi yena sengithembe wena ukuthi ungikhululele umndeni wami. Uthi ugeli ngithuke ngome. Uthi ngithuke ngome angazi ngabuyela kanjani endlini but ngayibona ngisendlini. To a point yokuthi ngagcina understand noma iphupho noma iyenzeka. Ngiqale-ke manje ngiyinikeze kube umsebenzi wami. Kumele ngithole ukuthi kukuphi kubo kwalo sisi cause angimazi ngimazele egaraji. Uthi ngihambe ngiyobuza vese egaraji. Uthi ngibuze kubangani bakhe. Hayibo ugeli Nkosi yami ngaze ngaphatheka kabi yazi leya ntombazane sasingevezwana. Uthi lapho sasingebona ngisho abangani abathile sasibingelelana kuphela. Uthi ngisho sasingevezwana naye ntombazane kukuphi kubo. Mhlampe nje-ke ngihambe ngiye kubo. Uthi hhayi bengiyalele ukuthi kubo kuphi yabo. Uthi kubo emakhaya cabanga hhayi nala usemakhaya. Uthi ngikwenze kube ijwala because sengiyampupha everyday and ngimpupha ekhaya la engincenge ukuthi ucela ngimsize. Uthi ngihambe-ke uthi ngiye kubo. Uthi mangifika kubo ngifike ngibatshele siyazi nginenkinga ma. Uthi nje asinabo ubaba nomama nefemeli kosisi nani. Uthi mfethu manje ngoba ngifike la ekhaya angikwazi awungazi. Uthi ngimxoxele sonke le story ngimxoxela sona nephupho lami leli. Uthi ethi uma khona ingane yami angazi cause akekho owaziyo ukuthi kwenzakalani. Akunabufakazi akunalutho ngendaba yokushona kwale ngane. Uthi intombazane angiyazi indawo kodwa ngokwephupho ngiyayikhumbula. Hlampe if kungaba khona indlela yokuthi kuhanjwe kuyobhekwa kule ndawo cause ngiyibona njengoba from usuka endlini uze uyofika la eyagqitshelwa khona. Uthi ugeli athi uma wakhona hhayi ngeke bekwazi ukuthi beyeke. Kuthiwa nobhuti bakhona hhayi kube indaba nje ukuthi ngeke kumele isukunyelwe le nto ukuzama ukufind out ukuthi kahle kahle yabo kwenzakalani. Hhayi uthi ugeli-ke kubo-ke belentuzane bethi bazo-inform-a amaphoyisa athina ngiyasaba kodwa what if ningasamtholi. Bethi bona hhayi ngeke nginqabe amaphoyisa engcono kuzanye hluleke sizamile yabo cause umkhondo sesiyawuthola. Hhayi kuthiwana ngempela-ke bethi nje ayi ngeke beze bewafaka amaphoyisa. Bobhuti bakhe besho njalo bethi no singawafaka amaphoyisa cause mawukuthi akuyona lento hlampe it was just a dream nje. Athi ugeli yes it was kodwa hhayi ngeke it felt so real. Ngiyibone yonke iphini adlula kuyona ayichaze yonke iphini yezwa. Hhayi uthi nangempela ugeli behambe-ke
plan ifamily-ke ebahambe bakhombisa ethi la safika khona ifice ngempela lento ewumake yayibekiwe. Uthi hhayi nangempela-ke bebuqale nakubo bekhole kodwa bebuye bebe nakho ukuthi what if uyena lo obulele lentombazane yabo hlampe usenzile. Uthi hhayi nangempela-ke unentuzeke-ke kuhambeke-ke bekhona. Uthi eyi ngenkathi befika kubo befike besabe nabo bethuke. Uthi hhayi kugcine kwenziwe indlela yokuthi kubikekwe khona lapha kubikwe ey'nduneni-ke nani nani. Kubikwe-ke ukuthi engeke kumele kunento ekanje kanje kanje but bengasho ukuthi basolapha. Hhayi nangempela kuthiwa bonkolwe-ke kumbiwe hayibo uma kumbiwa nayi ngempela intombazane nawa amathambo ayo yabo. Yayisayiyona kahle kahle kodwa isibolile angazi ukuthi kwenzakalani ngolapha ngaphansi. Uthi hhayi indaba ibe nkulu-ke manje-ke. Hhayi uthi-ke abazali bentombazane behluleka ukuyibamba bevele bekhulume ukuthi ubani oyibulele kanje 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 kanje. Bese beyakhuluma-ke, hhayi kuthiwa-ke kukhulunywa kule ndawo ugeli asebenza kuyona, asebenza emakhaya. Angithi ugeli besebenza ngasemakhaya kodwa akahlali ngakhona, uhlala kwamanye amakhaya. Laba abazali bafikele kwenye isigodi, hhayi befike besho ukuthi hayibo kanje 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 intombazane le sizile kwakuthi simthole. Hhayi kuthiwa kungcwatshwe-ke kuthiwe kuzongcwatshwa and then afterwards-ke kuzodilwa-ke nokuthi kwenziwe uphenyo-ke. Hhayi kwa-involve-wa-ke amaphoyisa mengicabanga. Hhayi kwabhekwa hhayi kwagcina kutholakala ngempela ukuthi the person that is linked to ukushona kwale ntombazane. Kwatholakala ubufakazi obuningi obaveza ukuthi umnikazi waleli garaji. Kuthiwa waboshwa-ke umnikazi wegaraji, waboshwa kanjalo. Uthi ugele nje indlela engangisaba ngayo ngoba kwakwazeka ukuthi yonke into iphume ngami. Ngathutha ngabaleka ngisho nala engangihlala khona ngashiya kwamsebenzi lo engangiwusebenza ngoba nje ngangibona. Uthi hhayi nangempela emva kwalokho isingcwatshwe intombazane sekwenzeke yonke into ngaphinda futhi yabuya. Uthi yabuya yazobonga yasho yathi sisi ngiyabonga umkhulu umsebenzi owenzile empilweni yami. Yabona nje wathi ngiyabonga. Uthi emva kwalokho wavalelisa wahamba usisi. Uthi nje nami ngaqala ngalala ubuthongo-ke after lokho. Sibheka lapho isitori sesanamhla. I hope guys nisenjoyile. Noma ngabe uthi unaso isitori, please don't forget nayo inamba yami lana. Thank you so much for watching.